Ameni, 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 ameni bazalwane. Ameni bangcwele. Ameni sithandwa zezulu. Ngiyanibingelela ngegama elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Umama Tekwane lokhulumayo e-Orange Farm. Bathandekayo, nginombono la engibonisiwe umoya oyingcwele. Unombono la engubonisiwe umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ungibonise phesheya, endaweni zaphesheya, eduze nolwandle. Kuleyo ndawo leyo kuseduze nolwandle kodwa kuphesheya. Uthi umoya oyingcwele engibonisa lapho eduze kolwandle, ungibonisa izwe. Lelizwe leli liseduze nolwandle, kodwa lelizwe leli maliseduze kolwandle, lelizwe leli ligagadekile kakhulu. Alinayo nje ngisho into eyodwa nje ehlaza, alinasihlahla esihlaza, alinatshani obuhlaza, alinamanzi. Yizwe nje lishunqa iy'ntuli, iy'ntuli zakhona zi-light brown, iy'ntuli zakhona. Umoya oyingcwele uthi buka lelizwe leli. Lelizwe leli yizwe likaSathane. Abantu abahlala kulelizwe, abantu abavela emkhathini, abantu abavela enhlizweni yolwandle. Manje bezile bazohlala kulelizwe. Lelizwe leli malihlala labantu laba bathunyelwe eSouth Africa. Kunama group athunyelwe eSouth Africa ukuba ayodestroya iSouth Africa, ayobulala iSouth Africa, ayobulala ngisho amaKristu. Kuphele ngisho umthandazo. Yingakho namhlanje kutholakala ukuthi umzalwane uthi uyathandaza kuyesinda. Yingenxa yalabantu abawumoya omubi abathunyelwe eSouth Africa. Abanye bawumoya omubi, abanye babantu bayaphila, banemizi la eSouth Africa, banakho konke la eSouth Africa, kodwa bathunywe baphuma kulelizwe ukuthi bazobulala yonke into la eSouth Africa. Kwathiwa bama group igroup yokuqala, igroup ephumile kulelizwe eze la eSouth Africa izobulala abantwana, izobulala iyouth, izobulala intsha. Umoya omubi ophuma kulelizwe ungenile kulabantwana. Abantwana namhlanje sebephenduke bahenye into engaqondakali. Ungathi manje sekuzofika leso sikhathi esishiwo yizwi lenkosi ukuthi jabula wena nyumba, ngoba umuntu nje namhlanje onomntwana nje uyakhala. Bangenwe abantwana ilomoya. Ey'koleni kunabantwana abasey'koleni abazalwa ilabantu abavela kulelizwe. Manje bafaka umoya omubi ngisho kubantwana bamaKristu, bafaka umoya omubi ngisho kubantwana bala eSouth Africa. Uhlula umntwana kade ehlakaniphile, umntwana ephasa excellent, umntwana ehlakaniphile, umntwana kodwa bayamhlasela bangene kuye. Umntwana abonakale nje engaselutho nje umntwana, noma ngabe useyunivesithi angakwazi umntwana ukuyiqeda iyunivesithi. Abonakala umntwana esengene edakamizweni, abonakala umntwana esengene ekuphuzeni utshwala, abonakala umntwana esengene ekubhemeni, abonakala umntwana esengene ebufebeni, abonakala umntwana nje sehenye into nje. Nawe mzali ongayiqondi ungenwe ile moya evela kulelizwe, ungenwe ile moya evela kulelizwe. Tholakala ukuthi abantwana namhlanje abasamazi ngisho umuntu omdala, abasatshelwa nje, abafundi ukutshelwa nje. Ngisho uthisha esikoleni athi uyafundisa, ingane nayo iyamfundisa, iyamtshela. Ngithe ngisezwa lo mbono umoya oyingcwele engitshela ngempela la kwi-status somunye umzalwane, ngabona nansi ingane ngempela. Ngathi umoya oyingcwele uqinisile, ngabona nansi ingane, amsholi yangane ina 5 years.
i-grade R iyafundiswa ukubhala ukuthi bhala kanje, uthisha uyayifundisa nkosi yami bhala kanje, ibhalela nje into eyithandayo. Uthisha uthi bhala kanje, ithi angithi naku nami sengibhalile. Uthisha uthi hayi bhala kanje, ithi angifuni mina ngibhala lokhu kwami. Uthi uthisha bhala lokhu kwami, awuyabona lokho okubhalile ukuthi akufani nalokhu kwami. Uthi uhlushwe yini mangingafani nokwakho? Kusho ingane ena 5 years isho kuthisha, isho futhi serious, hayi into okudlala. Uyabona ukuthi ingenwe, akukhulumi yona le ngane, ukhuluma lamadoda nalabafazi abathunyiwe ukuthi bazosibulalela izwe lakithi. Ithi uhlushwe yini mangabhalanga lokho okufana nokwakho? Angithi nami ngibhalile okwami. Namhlanje ingane iphendula othisha esikoleni. Namhlanje ingane ziyaphuza ziyabhema. Thina esihlala emalokishini nje, mhlambe bangcono abahlala emadolobheni, thina esihlala emalokishini nje sibuka izinto esingakaze sizibone. Ziyehla ziyenyuka ubusuku bonke, abafana amantombazane, kuyaphithizela nje, kuyaphithizela nje. Zingenwe yile mimoya. Kuzoza emsebenzini igroup yesibili, le group edestroy abantwana abasha, intombi neinsizwa zizalele ekhaya, intombi abafana bazalisa ingane. Izwe lase South Africa lisenambali, izwe lase South Africa lisenambali ngoba phela insizwa nentombi imbali. Hey kubhlungu bazalwane, izwe sihleli kulo alinambali, linomama nje nobaba nomkhulu nje nogogo. Ngoba ngempela phela amaqiniso mawusuzele ntombazana usungumama uyathanda uthandi, noma kungembozwa esikhathini sanamhlanje kuthiwa hayi intombazane esenengane kuthiwa intombazane, cha. Kodwa nje ngomthetho wemvelo yomuntu, ukudalwa komuntu, umuntu oyintombazane mayisedlule endodeni akayona intombi, unkosikazi. Nensizwa esidlule entombini iyayenza unkosikazi lentombi, ayiseyona insizwa, isiwubaba. Amaqiniso bazalwane kubhlungu akakabe. Noma ngabe uhleli naye endlini uyambona ukuthi usenengane, ungambizi ngentombi, akaseyona intombi. Noma ngabe uhleli naye endlini insizwa yakho yinhle isinengane, ayiseyona insizwa. Noma ungambiza baba, noma ungambiza mama, mawunamaqiniso. Manje le moya ingenile ithathe zonke imbali zase South Africa. Azikho imbali eSouth Africa, izwe linjani elingenambali. Noma kuthiwa kudlalwa imidlalo, noma ngabe kuthiwa kwenziwani, akusekuhle eSouth Africa ngoba imbali ayisekho eyibukwayo. Mawufika ezweni ubona izimbali, uthe ilali ihlele izilizwe, awubheki intombi zakhona, awubheki insizwa zakhona, akusekho. Ile moya ethunyelwe eSouth Africa. Bese kuzoza igroup yesibili. Igroup yesibili izothatha yonke ibhizinisi okuthiwa ikhona la eSouth Africa. Yonke nje into okuthiwa ibhizinisi, une-factory, une-firm, unesitolo, unani, into nje onayo wena lapho okuthiwa ibhizinisi. Afikile lamadoda nalabafazi bavela le emazweni bazoyithatha, futhi abaningi sebebathathele. Afike nje umuntu enamabhizinisi amakhulu, kodwa nje abone kuphela nje, abone kuphela nje, abone kuphela nje, abone kuphela nje, sebengeneke. Awe umuntu azaswele ngisho umdoko lo wokudla ekseni. Awe umuntu kade umuntu ewubillionaire. Awe umuntu kaNkulunkulu, awe umuntu kaNkulunkulu aswele ngisho umdoko lo. Bangeneke bafikile. Bangeneke bafikile, bathatha konke, bathunyiwe ukuthi hambane eSouth Africa nibephuce konke abanakho. Sifuna ukuyibusa le South Africa, sifuna ukuyiphatha le South Africa.
uma nike naqeda inzalo yabo naqeda iy'ngane zabo azafunda azaya esikoleni alikho ikusasa. Alikho ikusasa le-South Africa ngenxa yentsha yethu engasafundi ey'koleni. Alikho ikusasa le-South Africa ngenxa yabantwana abangasayiphethe kahle. Alikho ikusasa le-South Africa ngenxa yabantwana abacwile ey'dakamizweni. Alikho ikusasa le-South Africa. Abantu abaningi amabhizinisi abo awile. Amakhulu amabhizinisi awile. Mawuthi uyambuza ukuthi iwe kanjani uthi akazi. Akazi ngempela ngoba bafikile, bathunyiwe, bazosebenza. Bafikile bazosebenza. Babaphuce yonke inhlobo yebhizinisi yabo. Azakuphuce ngisho umqondo ucabanga. Azakuphuce ngisho isibusiso sakho. Abantu abaningi nje bazala benebusiso namhlanje bahlupheke ngathi azange babe nesibusiso. Thathwe ile moya bazalwane eSouth Africa. Thathwe ile moya eSouth Africa. Kuzoza bona futhi abanamabhizinisi. Labantu abanamabhizinisi kunabafundisi abangenwe yilo moya. Kunabafundisi abayibo labantu abavela kulelizwe emasontweni. Kunabafundisi asebengenwe yilo moya. Labafundisi laba bakuthola umntwana kaNkulunkulu uyongena enkonzweni yabo unezinto zonke, urishi unezinto zonke. Bakuthole labafundisi ungena enkonzweni. Thola ukuthi uyangena enkonzweni ukhipha okweshumi, uyanikela, wenza yonke into la enkonzweni kodwa awubusiseki. Awubusiseki. Kunalokhu kububusiseke ushona phansi. Uyanikela ukhokho kweshumi ushona phansi. Uyanikela ukhokho kweshumi ushona phansi. Uyoshona phansi uyothutha iphayi awusena lutho kodwa uphakathi ebandleni, uphakathi enkonzweni. Uyanikela wenza yonke into kodwa isibusiso asekho. Uwe kuphele konke. Labo abanjalo bazi ukuthi bakhonza enkonzweni yalabantu abathunyiwe la eSouth Africa. Mawunikela nje enkonzweni ungabusiseki. Unikela nje ungabusiseki. Phela ukunikela utshala. Fanele mawunikela uvune. Lithi izwi lenkosi sibusisiwe isandla esiphayo ukunesemukelayo. Mawunikela uyabusiseka. Ngisho abantu abangaye enkonzweni, ngisho abantu abangakholwa, bakhona abantu abondla intandane la abanikelayo bengakholwa, bayabusiseka kakhulu. Kangakanani wena usenkonzweni uyanikela ukhokho kweshumi kodwa uphelelwa yikho konke onakho. Kuthiwa bakhona abafundisi abanjalo abazoshumayela ivangeli eSouth Africa kanti bathunywe lapha bazothatha yonke into yakho onayo. Uphakathi ebandleni, uphakathi ekholweni, uphakathi ekusindisweni kodwa uphelelwe yiyo yonke into onayo. Uphelelwe into yonke onayo. Kuzoza igroup number 4. Igroup number 4 kuthunywe enye igroup futhi kwathiwa hambane eSouth Africa ngoba bathanda izinto, ngoba bathanda imali, ngoba bathanda amafashini eSouth Africa. Hambani niyobakhohlisa nithi umuntu akakhiphe 1000 noma 100, ake ngithi 100,000 nizomnika 4 million. Agijima umuntu kaNkulunkulu engenayo 100,000 ayoyiboleka kumashonisi 100,000 egijima ethi nje mayibuya nje le 4 million ngizokhokha, ngizobhadala. Ahambe ayoyiboleka 100,000 ayinikeze laba bantu laba bantu baqeda ukuthatha 100,000 yakhe badle phansi bandize ngamabhano yabo babuyele kulelizwe. Wena sewusele manje nale 100,000 awazi ukuthi uzoyikhokha kanjani. Awazi ingene inhlupheko ageleza amanzi enhlupheko
umuzi wakho ubiyelwe stop nonsense senhlupheko umuzi wakho ngenxa yokuthi wayehamba wayoboleka imali wayinika laba bantu abathunyiwe abavela ezweni logagathu abathunyiwe abazosebenza besebenzela ubumnyama bezodestroy abantu. Uthola ukuthi make wayithatha imali wayinikeza labantu kuphela kuze kuphele ngisho impuphu endlini kuphela kuze kuphele ushukela ubona lapho ukuthi banemoya makade usebenza uphelela uzuphelelwe nawo umsebenzi. Uma ngale manje ukuthi hawu ngafana ngabhadala labantu le mali lena ngaphelelwa ngaze ngaphelelwa umsebenzi bahambisana nemoya make wajoyina nje lezi zinto ezijoyinwayo wajoyina nje lezi zinto ezithi letha imali engaka thina sokunika imali engaka wazi ukuthi usulande imifula yenhlupheko izongena igobhoza kwakho kuzophela nokade unakho. Bayimoya labantu bayathwebula labantu baze bathwebule ngisho ingqondo yakho makade uhlakaniphile ujike ungabusahlakanipha yonke into oyicabangayo bayithwebula. Laba bantu bathunyiwe, laba bantu bathunyiwe bafana nezinyanga. Inyanga yithi woza nemali, woza nemali, woza ne6 million ngizokunika isigubhu. Ithi woza ne6 million inyanga ngizokunika isigubhu. Athi lesigubhu sizokwenzela imali. Why lesigubhu akakunika imahala ngoba yena akasayifuna imali. Izigubhu zigcwele kwakhe ziyamkhiqizela nje imali. Inyoka zigcwele kwakhe ziyamkhiqizela nje imali. Why angathi nje thatha mfowethu na uhamba uyodla kodwa ufuna imali 6 million. Uyabona ukuthi nalamadoda nalabafazi abavela kulelizwe lezigagathu banjalo bathi letha 100,000 sizokunika 4 million. Umuntu nje othi letha imali nizokunika imali hlakanipha ungalinge ngoba why angakuniki uma nayo kusho ukuthi akanayo kwayena. Why angakuniki asengaze athathe 100,000 yakho yena ne4 million usengaze ayithathe impela ayithathe uyisaphi ngoba phela yini une4 million azokupha yona futhi le4 million phela yona ayodwa unama 4 million amaningi ngoba mangajoyina abantu abawu10 beza nama 100,000 uyobanika ama 4 million amangaki kuza abantu abawu20 beza nama 100,000 uyobanika ama million amangaki ama million awu20 manje wayethatha ama 100,000 alabantu kanti yena uno 20 million. Hawu uno 20 million kodwa ufuna 100,000 yakho kodwa yini uno 20 million una 30 million una 40 million. Hayi yibi impela labo umoya ongcwele angitshele ngabo ukuthi nibaqaphele bazalwane bathunyiwe. Umuntu nje ozofika kuwe athi nje ngifuna imali engaka zokunika imali engaka wazi ukuthi laba bavela kulelizwe elizigagathu. Wazi ukuthi nje namhlanje bavela kulelizwe bathunyiwe. Bavela kulelizwe elizigagathu. Amabhizinisi ayaphela kuthiwa umoya walabantu laba umoya wabo uhlangene nomoya wezinyanga ukuthi abantu abaphelelwe amabhizinisi abo baphelelwe ama-factory abo baphelelwe yiyo yonke inhlobo yamabhizinisi abo khona umuntu ezobona ukuthi hawu ibhizinisi yami iwile. Ibhizinisi yami iwile sengihlupheka kanjena ngcono nami ngihambe ngiyothwala. Bahlangene nomoya wezinyanga ukuthi mawusuhlupheka uwelwe ibhizinisi yakho uhambe uyothwala kanti yolanda okukhulu ukuhlupheka okudlula lokhu kuhlupheka. Manje umoya ongcwele uthe simemeze ukuthi ozani Jesu. Thesimemezele ukuthi ozani balekani. Balekelana ulaka selifikile luzoqothula. Bonke abanamabhizinisi ababalekele kuJesu. Bayofihla amabhizinisi abo phansi kwegazi lika Jesu. Le moya ethunyiwe emhlabeni nalabantu abathunyiwe eSouth Africa bangaze babathola. Ngoba ikhona inyanga enkulu egama layo inguJesu izobavikela. Amen ke bazalwane umoya ongcwele ungithume lokho ngani zenkosi
ngeke ngifunde izwi akanginikanga izwi uthe nje hamba uyobatshela umbono engikubonisa wona umbono yiwo ke lo bathandekayo egameni lenkosi amen